Sanibonani nonke, igama lami uThembela wakwaMawelela. Ngisebenzisana nodokotela bezilwane e-Afrivet Training Services. Namhlanje sobe sikhuluma ngesifo samatele, i-FMD. Kuyini? Kusakazeka kanjani? Izimpawu zinjani? Nokuthi ungenza kanjani uma usola ukuthi unecala epulazini lakho. Kuyini? Kuyisifo esithathelwana kakhulu esihlasela izilwane ezinezinselo ezihlukene njengey'nkomo, izimvu, iy'mbuzi kanye ney'ngulube. Kusakazeka ngokushesha okukhulu futhi kubangela ukugula kwezilwane, ukunciphisa kokukhiqizwa nemingcele yokunyakaza. Kumele ukukhumbule ukuthi isifo esilawulwa nguhulumeni. Unesibopho esingongomthetho sokuyibika, ukusiza amapulazi ukuthi elwe le sifo. Lisakazeka kanjani? Ukuxhumana okuqondile phakathi kwey'lwane ezithelelekile nalezi ezinempilo. Iy'ngubo ey'ngcolile, amabhuzu, imoto, ukuphakelayo, namanzi, nezinto zokusebenza kumele kugadwe. Le sifo siyindiza esisakazeka ebangeni elifishane. Abantu abasuka endaweni ethelelekile baya kwenye bangayisakaza, nemoto yakho ingakwazi ukuyisakaza. Izimpawu zinjani? Ukuconsa kwamathe amaningi, ukuqhuga noma ukungafuni ukuhamba kwesilwane, amabhamuza noma iy'londa emlonyeni, olimini, ezinsini, emibeleni noma ezinyaweni, nokungafuni ukudla kanye nokungafuni ukunyakaza kwesilwane. Kuyini okumele uyenze uma usola ukuthi unecala lesifo samatele epulazini lakho? Iy'lwane kumele zilethwe endaweni yokubamba eseduze. Isilwane sibe sodwa futhi ungazivumeli sihambahambe epulazini. Kumele uthathe iy'thombe bese uthumela kumphathi, indawo yokusebenza ye-Red Meat Industry Services, i-RMIS, kanye nodokotela wey'lwane. Ukungabikho kwey'londa ezihambisana nesifo samatele, umhlambi uzowubheka nsuku zonke. Icala elingenzeka lesifo samatele liqinisekiswa izilonda ezibonakalayo. Udokotela wey'lwane wombuso kanye ne-RMIS Operational Center kufanele baziswe ngokushesha. Kungathatha usuku olulodwa noma ngaphezulu ukuthola udokotela wezilwane ukuthi athathe amasampula futhi kuze kufike evikeni elilodwa ngaphambi kokuba kutholakale imiphumela yokuhlola. Uma uthola imiphumela ingakhombisi lutho, umhlambi uqashe ngeso elibukhali amanye amasonto amathathu kuze kube yilapho ukuvalelwa kususwa. Imiphumela ikhombisa ukuthi likhona igciwane lamatele. Umhlambi ugcinwa njengomhlambi owodwa isikhathi eside. Ulandele uhlelo lwezimo eziphuthumayo. Isikhungo sokusebenza se-RMIS sithi 067 391 4530. Lithi 067 391 4530.